Sanibonani babukeli, sesifikile futhi leso sikhathi ukuthi mina nawe sizofundisana ukupheka kanye negesi yethu la kwi-Easy Meals with B&M. Igama lami kuBukhosi Nhlakanipho Mchunu, uSunshine umalume wabashana. Sizopheka la, sizofundisana ukupheka, sidle kamnandi ngamanana aphansi. uGabsile wakangidi eMbindolo usebenza ezulena support. Ngiyathanda ukuphekiwe kumnandi. Wena uyakuthanda yini ukupheka? Uthanda ukuphekiwe? Ngithanda ukuphekiwe kumnandi. Osekupheka omunye umuntu. Hayi. Sizokwenza Onhleka kabi. Sizokwenza a creamy chicken pasta. Right. Grilled pork. Right, next thing, sifake our Worcestershire sauce. Mele iphele yonke le rama. Sabe ke ba njani le rama la? Kumele iphele yonke. No, ngiyabona. Yeah, sibo. Ngiyabona. Right, yabo. Bisi lakho liyablenda manje nale rama. Okay. Seyihlobo qaleni bekuyihlobo ezadukelene njengamanje. So right. Yabo. Right, sisakulindile kanje. Sense our chopping. These are vegetables, ne? Okay. These are vegetables. Sizowa chopper. Then now uzokhombisa ngalo one. Remember, they are washed already. So you can get the butter knife low or pink. Yeah. Yeah. See into halves 9. And I'm pinning. Okay. Sense yanje ma strips wethu. Le khona lapha ibhodi. Ma strips wethu, strips. Wenza roll now, strips. Sense about 40 strips. Sense our Greek salad. Greek salad. Yeah, not green. Greek. Okay. Greek. Okay. Hello? Yes, now swenza kanje. Wonke kula sakusebenzisa. Yabona? Yeah. So, round. Mana ke ngizokutshengisa ngani? Okay. Wonke ngizoqala ikutshengise bese uyalandela. Njengothisha ngani? Right. Fundisa bese abantwana beyenza njani? Bayenza lokho kade kanjani? Right, perfect. Now, this is yours. This is mine. So khona la senzijanike la sizowenza kube ama-dice ne. Okay. So then and then I mean, right, 3. yeah. Ne? One. Fake it up. 1. Ne? Ibon. Yabona ka? Yes. Push it. Our red onion. Cut into halves. This is yours. See what's in there. Kanye. That's in down. And then switch it. Be cool. Be cool. Kanye there was one onion. So yeah. And then flour it's boiling there. Okay. Sorry, our milk is boiling. Not our flour. Our milk is boiling. Siketile lang ano? Okay. Right. Starting down here to sudizandla zethu. Because we moving. Now, kosake
Una inda. Siza la manje. The first step la cela ukwehlisa umlilo kuqala ne temperature sibiyela ku 75. Bye. Okay. Sizoqala nje sikhele uflour wethu. Nanku uflour wethu. No, Can I use this? wooden spoon. Sicucucu kancane la. So siyawukha ne. Faka isikhathi ufaka whisk to prevent ama-lumps ne. Okay. Siyawiska singaze isosi yethu ibe nani namagenqele, right? Sisebenzisa i-whisker. Yabona ukuthi akakabi isosi ne. Okay. Siphinde sipho kancane small amount of flour. Silele. Singabi nama-lumps. Isosi yethu amanzi akho anjani akabili? Wakabili. So yabo Esizodla ngokuthi. siyibuke kancane. Ibuke ithembisayo nemo. All right. Singaqale sifakele asisiza nama chicken strips siwafake khona la. Izobe ifuthwa nawo. Yes. Faka. Aswaye aqabe la. Nginike one spoon. Chicken strips wethu azobe efuthwa ke la. Okay. Swayeke abe futhwa. Ungava ubisangane bese mawuvalile uzokukhukhuma. Right? So here's our Greek. It's pepper, cucumber, onions. Oh, Tomato. let's wash. Right. Kowakho. Feel the lesson. Right? Ngabe mncane kakhulu. Right. Ne. Yabona? Okay. Our water is boiling. Maseke eboila amafutha sorry amanzi nje sithi cho amafutha amancane uzi pastate nga hlangane ne. Right. Sense njalo ke. Oh. Faka. Yeah. Uzi pastate njani? Yahlangana. So phinde siwafake futhi uma ipasta yethu senjani isivuthiwe. Okay. Okay. Sifaka. Phela nathi sihlangene zehlangana. Hayi. How? Okay. Izohlukana lemanzi engiyeke. Okay. Sizoyikalela nje for like 10 minutes. Okay. Kuze ingalentunji pasta yethu. Ingafi, ingahlangani futhi ne. Okay. So like 10 minutes. Now sirenzele ukuze so mixa le our green salad, our Greek salad. Guest it ithwe kakhulu.
babukeli. Iyaqala uba sekitchen yebo. Siyafaka la. Correct. Mix. Ne? So, ngiyaqhatha lokho. Bamba. Manje lapha embindolo niyazenza lezi noma cha? Hayi azizenzi. Yini ningazenzi? Hayi umuntu uyazenzela nje endlini sikwenze kube special kube Kube cool. cool. Kanti imaphi amasaladi endila nawo lemcimbini ake ngibuze nje. Dila ngekhosolo. Ya. Dila ngekhosolo. Bathi akusiyo phela umcimbi ngekho. Ngaphandle kwayo. Aha. Beetroot. Right, now we're making our dressing. Okay. So our dressing we need Vinegar, vinegar, we need mafuta. the oil. Okay. Let me see, I'll see what do we need. No. All right. So it is 20 mils wamanzi. Okay. And then, sorry, it is 20 mils wamanzi. Sorry, Okay. say it's wamanzi wa vinegar. And then 45 20 mils. Okay. Ne? Right. 20 mils vinegar, 45 Oil. mils Oil. wa oil ne. Okay. So sidinga into esizokala ngayo loyo ne. Let's make Okay. it show something. Oh, okay. Okay. Okay, bathi ke teaspoon iwu 5 mils Okay. So 10 bani 20 mils one 20 mils amafuta wa vinegar. vinegar. 20 mils wa vinegar. Sofaka ipone eziwu-4. Eziwu 4 teaspoon ewu 4. Kuba uvule nje la phezulu yabo. Right. Right. Okay. It's no way in there. Right. 20 mils. Well, 1, 2, 3, yeah, 4. Yeah. Okay. And then basebetini 45 mils. 45 mils amafuta. Wamafuta ne. So kanjani ke So sikhipha ezingayi eziwu-4 no half. 45 eziwu-8 no half. 9. So 9. Eziwu-9 exactly. So it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Yebo? Okay. And we stay. Uyigoqoza uyihlanganise. Hlanganise. Hlanganise. Iyahlangana. Yahlangana. Yes. Hlanganisani. Wash isandla zami. Iyahlangana. Iyahlangana. Yebo. Oh. It's a great salad. No, it's a great salad. Ngibona. Okay. Ubuye uyiteste nasemlomeni uthi fundisa izinto ezintsha uzohamba nawe uyembile. Ngifunda izinto ezintsha ngempela. Uyozibonakalisa. Nangazi ukuthi ilokhuzane Salad salad iyathengwa. Angazi ukuthi iyakhanda. Ani yabona amazothenga akuseyo manana phansi nawo. Ne? Yeah, ayakusiwo. Akusiyo impela. Ayakusesiwo. Ayiteste. Iyona dad. Iyona. Yebo. I-right emlomeni wakho ufuna uku-add some seasoning and everything? No. Afuna uku-add lutho? No. Wena njengomnini uyizwa kanjani? Ubani umnini yangisiyela umnini yini? Usekhishi. Njengofounder wayo. Then it's
Perfect. Yeah. Funa ithi nje season so pinch of season. It's okay. Yeah. Okay. La don't goqoza. Leyo. Ngeke loyo nenjalo. Simbuye simuthi puna. What? Cricket. Uyabona? Stay. Uyabona? Yeah. All right. Sibeke isandla lethu. Check la. Uza ngapha mfundi. Uza. Okay. Aya futhwana lento njani ethu yabo. Okay. Nginganike. Okay. Suyeke kuxaphe nje kanje shoba manje. Leave it boil like this. Sibeke ipasta yethu. Sithe asifuni ithi njani. Ihlangana. Uvaphela 10 minutes. Awukapheli. Kodwa wakho nje ukube uyibheka kanje. Ngoqoqoza. Ayihlangane and uyigadi nga break. Ingahlukani ingafi. Okay. Ne? Sasiva la. Sifa le kancane. Asiqhubekela naleso sethu. It's the temperature. Qhubekela. Sifake lutho salt what right. Sizofaka nje khona amadozane. Okay. Okay, letha nangu white. Fake yonke. Wonke. Yes. Siyafaka wonke. Uyakovuza. Awukovuze? Siyakovuza. Stay. Ingabi nama-lumps. Siyawazi ama-lumps? Oh, nalokho esikade kufaka ukhanda wona. Yes. Yahlangana. Hayi ngiqala ke kodwa ke siyake. Yini uqala? Nansi white sauce. White sauce. White sauce ayikani phela. Phela mama kombathi. Yes, yeah. Kodwa phela ngizojwayela. Siyabonga yazi ukuthi besilethela abantu abakanje ngala. Uplap Ya sesizokwazi nje ukuthi sifunde senze nama-catering amancane yabo. Ukwazi nokungenisela imali. Ukwazi nokungenisela imali. Ubonile ukuthi ubhize nomatasatasa ibamba ngala uyibambe ngala. Yabona nje la sengicabanga ibhizinisi kabi. Uyabona ukuthi kubaleke kanjani empilweni ukuthi nje nomholo oyi-1 no. Yiba na-multiple. Yebo. Multiple of income ne. Ngena ngapha ungene ngapha. Uma ngapha ungabambeki uma umuntu. Uba busy. Uyabona? Yebo. Right. Funa sizwe. Salt. Awuzwa ukuthi njani? Funa uzwe lapha. Ngathi phela ngimafanele bethu much kodwa ungali-eda. Unga-eda. For the taste engicabangayo. Doza la ne-aromats yakho. Fake kancane. Yes. Faka. Sekothumashi. I feel like imhlophe kakhulu yebo. So njani? So it also ends to give you that color. Okay. It's if you cream white like or yellowish like. Okay. Just a pinch of the turmeric. Yeah? And the white bowl, small bowl now. Yes. You can yeah. Okay.
Yes. Oh, akumelanga ibe mhlophe futhi. Hayi mhlophe kakhulu phela your food has to have umbala ne. Yeah. Ibe nekhala ukudla kwakho. Okay. Lapho sekuba nje ukudla okusithuli. Okay. Yanebo njengamanje it's giving you a white sorry cream whites. Okay. Awuphinda uthi zu kancane. Seasoning aromatics, yeah. Good. Nasemsebenzini wakho manje bazophekela uwena uma unama-functions. Ngizobaphekela futhi ngizoba-charger. Ngingibaphekele mahhala. Yabona. Yebo. Izwakeni? How is it now? Hayi, Taste kahle manje. kahle manje. Yeah. Okay. Yasenze njani manje? Sekuyabila. Bheka lo. Angafi, angekho manje angafi. Sekuqala ukufa. Uyaqala manje uyafuna ukufa ngathi. Kodwa akabi boiled okwanele ngiyabona. Solinde kancane. Okay. Few minutes. Right. Yeah. Alright. Kabisile check lapho macaroni yakho pasta yakho. Uthi njani? Hayi iyabila. Okay, thatha udrain manje ubuye sizo transfer ize la. Okay. Drain lapha ya. Right. Trainer. Sibuye nayo. Okay. Now, remember la ukuthi sifake la ubisi, uflour, aromatics, safaka ama strips wethu uyakhumbula? Yes. And then now uyabona ukuthi sekunjani ngani? Yeah, sekuthiwe. Sauce yethu si right ngasebona? Okay. Nama strips wethu anjani? Asi right. Sevuthiwe ngani? Now, sithatha lokho manje straight la. Right. Yes, sinamphuthume. Lo uthi onjani akafile ne? Right. Sisame umixa with our sihlise nomlilo wethu. Okay. Sihlise umlilo wethu manje sizobeka nje noma ku-60. Right. Yeah. Okay. Siphinde. Yeah, siyafaka lo. Done. Rosa uzomixa goqoze. Are you happy with the color or you wanna add a bit of turmeric? Kuze ukuthi kunike color yakho. Singayiyeda kancane turmeric. Okay. Sobona eminye umbala. Go get it, ke? Get it. Lapha yabuyithole khona ekuqaleni. Iphubuka ngayo. Ngiyobukha ngayo ekuqaleni. Nansi. Exactly. Bye. In the foot, sophinde ikhala yakho asale siba mhlophe. Happy? Yeah. Kahle manje. Ibukeka kahle. Now. Bebo isinhlanjani balawayo. Okay. Balawayo manje. Sizwe. I feel like if I get the young seasoning gethu. That's element, yeah. 5 foot. Yeah. Perfect. Zoba right or else it to sour. Or
mahadla. South mahadla. Yes. Anti sesipheka imbuzi la. Ufaka. Yabona? Pasta yakho. Angene kahle. Perfect. Ihlangene ke manje. Angene. Konke kuhlangene. Right. Silindeni manje inyama yethu. Oven. Now our food is ready. Pasta yethu siyimixile yahlangana kwaright. Isalad yethu siyenzile. Alright, here's our meat. It's ready from our oven. Now it is time to dish up. So I'll dish my plate first, and then now kuze ubone ukuthi kudishwa kanjani because kunanendlela yokuphaka futhi. Iyaphakwa ke Nkosi yami. Exactly. Ungasabi ngiyanazi nina intombazane phezulu. Yazi amaplate asemsinga akwazi ukubona umuntu njengayo. Uyintaba. Awumbona ngale. So mina ngizophakela ami ne. Right. Iqede lonke. Then nawe bese uyenza, ne? Right. Okay, angiqale la. Mix iqala. Right. Right. Angiphuthuma. Ngizoqeda konke. Phaka. Konke, ne? Okay. Suke. Shone lapha. Our salad. Beke lokho kancane. Yep. Salad. Nayo iphake nje ube kahle. Ibuke iplate lakho kuhleleke. Right? Right. And then sithathe the piece of meat. Ne? Okay. Siyabeka la. Right? Our herbs. Yabona? Right. Simple. Done. It. Let me see yours. Phela ngizophaka ngoba ngendlela esiphaka ngayo lapha. Msing. Msing. Kuba ngakho. Yaphakwa la. Hayi kancane. Yeah. Akulalwa. Akulalwa nezingane. Phaka intaba siqede lapho siyidilize. Idilize. Yebo. Masuhleli phansi kuthiwa. Oh, so uyayidiliza intaba yakho. You know, that's actually my nickname. Diliza. Diliza. Yes. Oh, okay. Bani wayiqambile ugogo? Yeah. Ngiqatshe ugogo nabazali. Usalithanda nje njengamanje. Angisadiliza lutho phela. Ngakudiliza ekuqaleni. Amakhabethe amabhodo, so it was diliza amabhodo, diliza amakhabethe, so. Okay. Lokho uthi ingane mayisagaqa ihamba ibambelele. Oh, okay, ngiyakubona. Ngiyakubona. So yeah. Perfect. This is our plates. Your fork. Your knife. My fork. Right? So njengamanje now we're moving. Sibuyela lapha njethu siyozijani? Siyodla, so I can get to rate you as well ukuba umsebenzi wakho wenze kanjani and everything. So right now sizobuye soklerisha ikhishi lethu ake siphuthume kuphi elounge yethu siyodla. Right. Okay. Take your plate. Akekho waiter la. Right. Sekusikhathi sokuthi ke sidle sizwe kuba uGabi usiphathele intoni usenzele okuyikhona yini
Yakubuka nalokudla kusahalisi. Proud kabe? Angikholwa ngisho izandla zami. Awukholwa. Angizikholwa namhlanje. Hayibo. Okay, into esizoyenza njengamanje sizoqala la ipasta, suyi pasta, siwi i-Greek yakho, suyi Greek sishone kwi-pork. So we're gonna rate each 5, 5, 5, and then rate the whole plate out of 15. Ne? Right. Right. Siqaleke. Your knife, your fork. Siyaqala la pasta. Ngizwa kumnandi, it's creamy. Your strips avuthiwe. Seasoning balanced. Color, uyangibona uthi nje ngidle. Wena ubona kanjani? Hayi ngiyavuma. Ngiyavuma phela ngisho ngathi ngiyakuthanda mina ukudla okumnandi. Hayi. Hayi. Asinginike u5 wakho ntombazana. Asidlule siye lapha esaladini. Nale dressing yokuzenzela. Sizwe. Umangcuna mnandi. Tasty. Appetizer, amakhala akho ahlangene ayabukeka wonke. Bayifakwa. Ake sizozwa inyama. Sizwe ukuba wenze njani la enyameni. Wenze njani enyameni? Sibonga ukuthi anenzanga umehlane nawenza nabangani bakho lapha niphekile. Sifanele wenze damage control indaba ze-overspicing. Balance ivuthiwe. Siyabonga kakhulu. Siyakunika ntombazane lo 15 out of 15 wakho. Wenza umsebenzi omuhle kakhulu. Ngiyazibongela kakhulu ukuthola ithuba lokuzofunda leli ikhona engifundile ngikona ukulinda. Engiyobaphekela yona ekhaya. Kwayimanje ufisa ukuthi kwayimanje ufika nje ngabe uyabenzela zonke lezi. Ngabe nje ngifike ngingakadliwa ngipheke ngikhanda ibiliboco zonke lezi. Hayi kuyadleka impela ukudla kwaGabi babukeli akuyekeki uyabona nje nami sengilokho ngiphindelile lapha ya. Ngidla ngendlela. Bathuze sidle kahle. Sesifike kuphethelweni lamahlelo lwethu, lohlelo lwethu babukeli. Asivale lapha ya namhlanje. Sizobuya ngokuzayo sikuphathele futhi another guest nolunye uhlalane lokudla. Igama lami ke mina ngobukhosi inhlakanipho Mchunu uSunshine Malume Bashana. Bengihamba naye uGabsile Ngidi uzokwazisa ukuthi utholakala laphi nini kanjani. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba lokuvakasha lapha. Mina ke ngikhona ku Facebook uGabsile Ngidi. Ngiyatholakala na WhatsApp 0682340073. Ngiyatholakala na kuma calls ke abathanda ukungifonela. Siyani ikhumbuleke njalo uGabi usiza ngenteni ngabe. Hloshwe ingane ekhaya ngabe shawe stage kunjani. Nangu uGabi uzokusiza. Singakhuluma. Nikhulume. Uyabona? Zonke inkinga zakho zinjani ekhaya ziyaphela. Ziyalungiseka. Silungise kitchen, silungise ingane zakho. Uselungisa kitchen, uselungisa nasenganeni ke manje after the easy meals with Ethe konke ke manje. Ethe konke manje. Okay babukeli bethu asibeke lapha ke. Thina ke remember siyatholakala on Facebook as Bukhosi Nzuza, there on Instagram again Bukhosi Nzuza, and on WhatsApp 0784273183 and TikTok Bukhosi Mchunu. Namhlanje siyabonga.